Sanmanan Kamalam Nungspamandla. Some call me the motivational speaker, some call me pastor, but nevertheless, Kamalam Nungspamandla. Welcome to the new show ever, Kambusi Esimbusi show today. Ang hambing eto again namhlanje. Angaze, when I hit hard, very hard. Ang hambing eto. Some before I introduce my guest. Many times I got the calls. Abantu bathi, this is my brother. Abanye bathi, this is my twin. Only one thing that they don't know is that askaze sahlangana. Iline yethu soloko ibhizi. Up until then I said, you know what, today? Eating him later, sibe sendaweni eyi-1, ngesikhathi esiyi-1. A man that doesn't need any intro. Sawubona baba. Aw, sibingelele mfowethu kunjani? Siyaphila kunjani? Yathi yahlangana finally. No man, ngiyaphila mfowethu man. Thank you so much mfowethu for having me. Ngibingelele nje bonke ababukeli. Yes. Ngiyazi ukuthi angisuke ngingakacedi mangakathi khono ngizwayo. Yes. Yeah, but thank you so much mfowethu man. Ngikubonele kude. Yabona. Yeah, kanti kuyiqiniso nalokuthi siyaqala nje ukudibana on the show. Bangayibelieve abaningi mangisho kanjalo. Sengiconfirmile. Sengiconfirmile mfowethu. Sbu, if there's one thing abantu abazi mina, Sure. nabazi wena, namhlanje kuleni show, Sure. abaningi bayazi, angeke siphume, Sure. sibashiya benjalo. Ngikudonse because ezindoda enamandla Sure. engiyaziyo. Ngifuna sihlaba amakhuba kusemanje asho njalo amaXhosa. Ngifuna sihlaba amakhuba sidonse. Sure. Sbu, ngifuna sizokhuluma only with two topics namhlanje. Sure. Sizokhuluma ngepoverty mfethu. Inhlupheko. Inhlupheko. Number 2, ngifuna sizokhuluma ngomuntu. Ngoba umuntu Sure. ungambone ehamba ngenyawo ezithu ekhuluma umuntu uyasinda. Ngalesi sikhathi esinyane sinaso uNkulunkulu asiboleke sona. Sure. Mfethu ngifuna sikhulume ngenhlupheko. Mangikuvulela indlela sibu. Yeah. Ngale ndlela. Enhluphekweni ungayithathi kuba kuyinhlupheko. Ungaphuma enhluphekweni kungenanto oyifundile. That's true. Because inhlupheko izela izinto ezithu. Inhlupheko izokufundisa abantu. Inhlupheko izokufundisa wena. Hey good. Inhlupheko izokufundisa uNkulunkulu. Ungaphuma enhluphekweni ungazibambanga lezi zinto eziyi3. Sure. Noba ngathiwa sibu uphakame kangakanani, if there's one thing ekwazi ukukuhamlisha inhlupheko baba. But uma mhlambe ngingayiqala ngalendlela. Yes sir. iBhayibheli lithi poverty is evil. Okusho ukuthi noma ngabe unamandla kangakanani, ugifted kangakanani, but mawunganayo imali, bayokuvalela eboxini ufe. Namandla nawo. Namandla. Ingakho kunabantu who are gifted la ngaphandle. But because of imali abanayo, italente labo lifakwa phansi kwetafula. That's how poverty is evil. Even nasemndenini. Noma ngabe ungaba newisdom engakanani. Come on now. Ngeke baze bayithathe wisdom lingafi ikhaya, lingafi elikini. Sibu. Ngendaba yokuthi angeke baze bakuzwa ngoba imali awunayo. That's how poverty indlela evil ngakhona. Sibu, ingibulala lapha esontweni sesazi ba kunomuntu opowerful. But iproblem akanayo imali. Inhlupheko iyakwazi ukufaka under carpet while uphila. Inhlupheko sibu iyakwazi ukwenza isilima while uphilile ufundile. Inhlupheko izokwenza ngathi ikhanda lithathi kahle. If there's one thing I hate about inhlupheko ukuthi abantu bazokuthatha, you know, there was a time whereby ngifundile mina, if there's one thing mina angibuye ekhayeni eli rich. Sure. Ekhaya into esiphiwe isikolo more than anything. But into enginotisile mina ngizozwakala manje kuba abantu sebengazi. Poverty can silence you.
Poverty can kill you while you are alive. If ungazi ukuthi uma emeetingini ekhaya kunokubizwa ama-meeting ungabizwa sibu. Hayi ngoba ungenayo input, but awunayo finance. If into engizonda kakhulu ngenhlupheko ikwazi ukwenza angazi nobiza hash weight islima while right. Inhlupheko ithatha abantu abaningi yababeka phandle, yathatha abantu abanemali umqondo abangenayo yabafaka endlini. Inhlupheko ithatha abantu esibaziyo ukuthi kulo akunanto esifundayo, but just because unemali. Because imali it's a voice to the voiceless people. Sibu, if there's one thing, but ngithanda into eyodwa, inhlupheko ungaphumi kuyo ungenanto oyifundile. Mfowethu, usakhuluma leyo nto ukuthi ungaphumi enhluphekweni ungafundanga lutho. Kunento engivama ukuyikhuluma ethi njalo mosesimeni ungabe wavala amehlo mabili. Hayi man, hey. Othi ukukhala elinye lisula inyembezi. Come on. Lelinye libuke ukuthi obani abanawe, obani abangekho nawe. In difficult times. Come on now. Yingakho mina mfowethu ngizwe kahle. Uma ngabe uzophakama, ungabi nabangani uhlupheka, but the moment uphumelela bese uba nabangani, awunabo abangani unamaxoki. Come on now. No, unabazenzisi. Because wonke umuntu uzokuthanda mawunakho. So you need to say that again for me. Yeah, wonke umuntu uzokuthanda mawunakho. But the moment ungabi nakho, yila khona kuzobona abantu beqiniso. Hey, ingakho kunabantu kuneqiniso abantu abavanga ukulikhuluma elithi uthando lomzali uthando leqiniso. Come on. Ngoba umzali ukuphipha amanyala usemncane. Yes. Umzali ukusula amafinyili izinto ezibukeka zizimbi kuwena. But abe nawe uthando koleqiniso lelo. Injalo mfowethu. Sibu ungibuyisela kwinto ethi if ifoni yakho ibingakhali the time ubuhlupheka. Sure. Nangesikhathi sobraya mayingakhali ifoni. Ayithule. If ifoni yakho ibikhaliswa ngabantu abayi2 while you were down and out ngoba siyafika isikhathi ukuthi sibe phansi. Sure. Ngesikhathi sobraya mayikhaliswa ngabantu abayi2. Should ifoni yakho kube khona abantu abayiringisayo ngesikhathi sobraya akubona abantu labo. Amen. Inhlupheko sibungithandela lana ke. Mina umama mayisaphila. Sure. I was privileged that ngiye a private school. Noba be domestic worker, but I went to private school. Sure. And umuntu bengenasikhathi sakhe. Uthe kushoneni kamama ngafunda ukufunda umuntu. Ngafunda inhlupheko ukuthi inhlupheko izokhamlisha ba. Sure. Inhlupheko izokwehlisa noba ngathi educated kangakanani inhlupheko izokubeka. If there's one thing ekwazi ukuhamlisha umuntu inhlupheko. Noba ngathi ufunde kangakanani thina sifunde sakwazi ukuvuka eksene sayokha amanzi. Sure. Ngavuka ngiphethe izinto ezi3 after inhlupheko. Ngavuka ngafunda usanibonani molweni. Ngafunda thank you ngiyabonga. Ngafunda ukwehla. And abantu mabezobona manje sewehlile bacabanga ukuthi uyislima ba understand ukuthi it's not that ngiyislima but inhlupheko yangifundisa ufunda umuntu. Yangithatha kwakhona lapho because inhlupheko iyakwazi ukuthi iEnglish ingasebenzi. Connection and qualification ingasebenzi. Inhlupheko mase kubambile but ungaphumi enhluphekweni. Ungafundanga lutho. Mfowethu kunento engishayayo ngalento enhlupheko. Inhlupheko ayiphelele ekhaya. But inhlupheko iyangena nakuma relationships. Come on now. Whereby indoda inalo uthando. Indoda inayo impatho. But lo muntu wesifazane I reject ngoba inganayo imali. Yabona ke leyo topic ifuna ukukhulunywa nini enishadile. But I will join. Yeah. Come on now. That is why kunabo sisi abaluza amadoda. Alright. And ekuluzeni amadoda alright. Bavalwa amehlo bavala ukuthi indoda ayinayo imali.
ngoba ungizwe kahle mfowethu Siphamandla ungizwe kahle mfowethu ungizwe kahle hamba nawe baba. Ingakho mhloniphe umuntu obona into abangayiboni kuwe Come on. especially mawusesephansi yayizwa lento ozoba nehlo likamoya ukuthi noma uhlupheka kodwa ubona indoda Khona eqebile potential la kune potential. noma uhlupheka my sister kodwa abone ukuthi umfazi ozoba imillionaire kusasa lento Hey, Sbu. Hey. yingakho umuntu okholelwa kusesephansi mbambe ngezandla zombili ungambambi ngesandla Come on sodwa now. yayizwa lento mfethu yingakho kunabantu abaluza abantu abaright Hey. bangatrace ukuthi kukwenzakaleni why this lady alahla this guy it's because wavalwa yisizini yenhlupheko lo wesilisa bekahamba kuyona kanti kunendoda kanti lendoda izoba nemali in future akusiwo wonke ama-billionaires ozowabona ngesikhathi ozombona ngaso ngoba enganayo imali but in future he's a billionaire Yo, Sbu. Yo. Now umbuyisela kulanto ethi every top dog was once an underdog. sure Wonke umuntu ophumelele une background yakhe ayiphethe ngesandla. sure Iproblem yethu yosisibethu ke Sbu. Bafuna ama take away. Into abangayazi ukuthi ihlinzwe ngibani, uyihlinze nini. sure Ukuthi inkukhu inqume nini, uyinqume njani. Bafuna izinto engu-everready take and go. Bambalwa bakhona, I do believe bakhona mina. Bakhona abantu abazothi mina bhuti ngalala kulombhede wakho esingena sobabili so bengathi akunamuntu angihlelanga but ngiyayibona into ngapha ya. sure And isibuyisela nasemadodeni kwinto yonke ungaze noba ngathiwa uzibona ukuthi kangakanani umuntu oye wakuthwala uphansi noba sewuphumelele ungaze wamshiya omshiya if ukwaze wakubona wahlala nawe because kukhona lanto okuthiwa ngama-pillow talk yeah si-acting ngathi si-right while we're not okay sibonakala ngathi si-right while we're struggling thriving empilweni if umuntu sure wake wakuthemba Sbu ungena lutho the day soba nento protect and keep that person. mfowethu Siphamandla ungizwe kahle uthando yinto ekhona Come on, but silihlanganise nezinto ezingahlangani material things. uthando liyabekezela Come on. uthando linempatho uthanda libheka ukuthi unani Come on now. uthanda libheka ukuthi uvelaphi Come on. but uthando luneqiniso Ay. the reason abantu basemanyaleni namhlanje banenhliziyo eziphukile baphulwe ngabantu abangalazi uthando yingakho uthando uzolidida nezinto ezingadida liba weak. Come on. Ngizoyichaza lento. Please. Kunomehluko between i-straight ilogologo strong ngesiphamandla. Okay. Uyayizwa Hey, le. come on. Ugologo strong nansi into engiyaziyo ngayo. Ungazuphuze uwodwa unamandla. Ungawudeshi unamandla. Yingakho abadakwayo bazokutshela ukuthi usheshe udako mawuzoliphuza ugologo uwodwa. But ungazumixe ne-Sprite or ne-Coke luba weak uyaphuza nokudakwa. The reason why uthando lwanamhlanje lu-weak silidide nezinto ezingadidwa. Problems iyi-one. Umthando umuntu ngoba unama six pack azophela lama six pack uzophelela. Angisho manje sekudilwa nabo handsome and bathi tall and dark handsome. Ngoba umuntu angaba tall and dark and handsome kuzophela. Umbuzo uyindoda na ezokuthanda. Ngoba kunabantu abanabo o tall and dark and handsome but uthanda lokho. Into ekhona ukuhlukunyezwa nokuqindezela. Sibu into engifundile, be careful ukuthandana nendoda enemali ebusuku ulale ne-checkbook indoda ingabikho. Ongizwile mfowethu. Number 2, be careful ukuhlala nama-muscle endlini ingqondo ingekho. If sokhuluma reality, for mina kungcono ukuhlala nomuntu onezinto kunokuhlala nezinto ezinomuntu. Asifani lento le.
if sizongena ku relationship, remember kuqala thina qala. Sure. And everything it come and join everything that we have. Sibumfethu ngifuna siyokhuluma ngenye into enzima. Sure. Ngifuna siyokhuluma ngomuntu. A very vele wayihlahlela wayiqeda, a very unpredicted thing. Sure. Ngoba umuntu, if there's one thing, mina ngisebenzile nomuntu. Sure. Abantu basebenzile nami. Umuntu ngeke umpredict. Sibu ukuze ngikwazi ukuhamba nawe but umuntu uyakwazi ukuhlala nawe akufakele ipoison ekudleni. Umuntu not inja sibu. Yeah, umuntu. Inja my concord you understand. Ngifuna ukutshela ngomuntu. Umuntu uyakwazi ukufakela ipoison ekudleni. Ahlale nawe axoxise sibu. Isikhaftini plate uyipheke kanje, uyiphethe kanje. Udle ispoon sokuqala ebhekile umuntu. Udle sesibini umuntu ekubhekile. Sibu uyongena esibhedlela umuntu eloke nawe. Sibu ngithi umuntu. Sibu ushone umuntu abuye aze sinqwabeni sakho ngoba nezidumbu ziyakhala zithi nalona ongibulela uphakathi kwenu. Umuntu akhale udlula abantwana bakho ngalesi sikhathi uye wakubheka udlana nepoison right emehlweni. Umuntu ngeke umqede sibu. Umuntu sibu yinto ekwazi ukumosheka kwe relationship yakho. Umuntu amane kutshela ukuthi i relationship yakho iso kanti umuntu uyo ngaphakathi kwe relationship yakho. Iyachitheka i relationship yaphela umuntu phakathi kwayo. Umuntu kuyakwazi ukuba sibu kuchitheka umtshata phele. Akunanje akunankukho engenile akunamuthi kunomuntu ongenile. Mawufuna ubulala i relationship yakho faka umuntu emshadweni wakho. Then you will kill your relationship. Sithi sizulu mfowethu umuntu uyincwadi engafundeki. Hayi man. Isizulu leso. Uyincwadi engafundeki. But nali iqiniso mfowethu Sipha. Umuntu njengoba ayincwadi engafundeki. But ukhona okwazi ukuyifunda uNkulunkulu igama lakhe. Yingakho khipha uNkulunkulu emntwini kusala isilwane esingumuntu. Yingakho kunamadoda akwazi ukudlwengula iswane lina 5 months. Imizwa ivuke nini? Ubulwane sebusele akasabona ingane sekabona umfazi eswaneni. Alale nalo iswane. Why? Because of kuphume uNkulunkulu phakathi komuntu kwangena isilwane emntwini. Sibu. Mina ngiyakutshela mfowethu uma sizokhipha uNkulunkulu emntwini uzawudibana nesilwane emntwini. Yingakho mfowethu uthole abo stepfather. Thothi lo mama washonelwa indoda. Makashonelwa indoda kukose manje akhulisa ingane sekadinga indoda ezo stepper in ngoba legama ethi stepfather you are stepping in as a father. Intsha bengayazi. Okusho ukuthi ungena esikhundleni. You are occupying the space that was already there. Khona ngizwayo. Man. Yayizwa mfowethu. But when umuntu wesilisa engenaNkulunkulu uyakwazi ukulala nengane yalomfazi. Not thinking ukuthi ingane yakhe. Kanti ingane yakhe. Lengane idinga ubaba. Lengane idinga ubaba kulobaba. Yena thathi advantage yokulala naye. Kanti sekuvela ubulwane. Mfowethu. Ngayiphinda. Ngeke senza lutho ngaphandle kaNkulunkulu. So uke wathi umunye umuntu ishark mase uyikhiphe emanzini iphelelwa ngamandla. Awuzwe. Isihlahla mawusikhiphe enhlabathini asisenamandla. Ngeke sikhule. Umuntu wamkhipha uNkulunkulu kuphelile ngaye. Sure. Angikhulumi ngabantu abayesontweni ama church goers, ngikhuluma ngomuntu onoNkulunkulu. Because abafana they church goers benomuntu onoNkulunkulu. Once wakhipha umuntu kuNkulunkulu akusekho ubuntu phakathi kumuntu. If there's one thing for sure, zonke lezi uyangichaza because ungitshela ngento engiyibona generally each and every day senzeka. Kunzima ukuphuma la, ngeke uphume la uwalk ebusuku siye mall. Awusabi ukuthi indlela usaba abantu ozohlangana nabo. Ingakho sifaka nama butler. I-problem sizama ukuthi umuntu angangeni ngoba umuntu ngeke umqede.
Mfowethu Sipha, uma uNkulunkulu athi ubusisiwe themba lakhe likuye. I-opposite yesibusiso isiqalekiso. Shothi you are cursed if uzothemba umuntu. Isho njalo iBhayibheli. Isho njalo. Isho njalo incwadi engcwele. Awuzweka. Nansi into engirealizile empilweni, especially kule journey yothando. Yes. Indlela othanda ngayo, indlela ozolimala ngayo. You need to say that again. You need to say that again because there's someone who's sitting on the couch. You need to say that again. Indlela othanda ngayo, indlela ozolimala ngayo. Ingakho every time when abantu behlukana, ungizwe kahle mfowethu, uma behlukana, I'm guaranteed ngalento. In most of the time, akusiyo wonke umuntu osuka angisho ama couples abalimali bobabili ngokufana. Come on now. Omunye ulimala kahle but obekanikeza uthando kakhulu. Uyena ovuka kwe depression. Uyena ngolimala kakhulu. Because of loyo muntu usekwathatha lonke ithemba walibeka lapho. Come on now. Ingakho mfethu Sipha ungizwe kahle mfowethu. Kwesinye isikhathi asilinyazwa ukuthi ngikwaziwe. But ngilinyazwa ukuthi mangiphenduka Ubani ophethe umenzi? ubani lo phethe umenzi? Hey, Ngoba kusenzeka lo muntu ophethe umenzi ngamisa evarsity. yo, Lo muntu ophethe umenzi wathi engenabazali ngamkhulisa. yo. Ngamenza omunye wabantwana bala ekhaya. Lo muntu ophethe umenze umuntu engathe ngaxolela ukubeka impilo yami phansi anyathele phezukwami ukuze akwazi ukuwelela ngani. Come on now. Silinyazwe leyo nto mfowethu. Yo. Lo muntu ophethe umenze yindoda engadibana naye ingenalutho. Yo. Ngayisupporta ngamelana nabantu basekhaya egameni lokuthi ngisize. Mfowethu silinyazwa lo ngiyayiphinda. Come on now. Indlela ozolimala ngayo. Indlela othanda ngayo. Sibuzo ngishayisa ngabantu. Ende mina ngizafuna ukushada No. but iBhayibheli malithi kuko konke Sure. umuntu wasemhlabeni Wasemhlabeni. ungalibeki ithemba lakho emntwini. As long as usaphila ngoba umuntu sibuya phenduka umuntu. Yazi mfethu Sipha asilungise so. Come on now. Asilungise. Kungabi kwangazi ukuthi shaya yonke into. Kwangazi ukuthi asikholele ukuthi uthando lweqiniso lisekhona. Mina ngihamba nawe namhlanje. Asilungise. Ungamthembi umuntu. Come on. Kodwa themba uNkulunkulu ngomuntu. Yajula ke le yajula le. Ngoba mfethu Sipha kuyakhulunywa noNkulunkulu. Alungisa umuntu. Ingakho legama elithi ukuthandaza mina ngilithatha ngokuthi i-bombastic words. Okay. But uma sesiyisa ku level ephansi yini ukuthandaza? Ukuthandaza umuntu ekhuluma noNkulunkulu. Emcela athi ngenzele lezi zinto engakhona ukuzenza. Come on now. Kunenkulumo engivame ukuyikhuluma mfowethu. Ethi the reason uNkulunkulu uNkulunkulu. Come on. Yingoba wenza lokho abantu abahluleka ukukwenza. So ngikenye revelation ke manje ke. Iyona nto emenza ukuthi uNkulunkulu ameyedwa. Angafani nabanye uNkulunkulu. It's because wenza lezi zinto abantu abahluleka ukuzenza. Angithi vele siphile emhlabeni la khona wonke umuntu wenza amanyala. Abantu bafele unembeza siceda ukukhuluma kuvela ubulwane emntwini. But the moment uya kuNkulunkulu njengoba beshile sathi umuntu uyincwadi engafundeki. But indoda ekwazi ukufunda umuntu uNkulunkulu. Njengoba ke thina ke siya kuNkulunkulu okwazi ukufunda umuntu sikhuluma naye sithi senzele lezi zinto ukuthi noma ehlushwa izipho umyeni wami uNkulunkulu vala imizwa noma umama sekhaya abathanda ontshebe nabo tall and dark and handsome but uNkulunkulu menza valeka amehla angamboni. It's fine. It's serious. Uyanqeda because wathi omunye umuntu if imoto
mangabiza igama lemoto brand ethile wathi mawufuna imoto yakho uyilungisa hlukana nokuthatha imoto yakho uyilungisa esihlahleni Sure. ngaphansi kwezihlahla if imoto whatever brand ethile if yakwasibuya yakwasiphamandla thatha imoto uyise kwasiphamandla Sure. if yakwasibu thatha imoto uyise kwasibu Sure. in order because bayazi kangcono Kangcono. if ungenile emthathweni ungenile kwi relationship thatha lo muntu umse kuNkulunkulu yena wazi Yena kangcono wazi yonke kangcono. into ayikho into angayazi Sure. kuNkulunkulu Mr Sbu before because ukhona ukuzwayo mina ngiyazi Becela ukudlula la mfowethu. Please, please. Uzongibuza lo mbuzo. Mfowethu siphaka ubhlungu ukubetray. I won't lie to you. Ubhlungu le yanto. Indlela ebhlungu ngakhona njengoba bengishilo. Iyakwenza ikushintsha ubuwena. Kunabanye abantu badalwa bethanda. be right Bedalwa mfowethu banecare, be right. But because of wadibana nosiphamandla, sorry mfethu ukukufaka. Wadibana nothulasi, yes wadibana nosizwe. Ekudibaneni kwakhe nosizwe washintsha ngoba osizwe bebamlimaza. Yayizwa lento. Ngifuna ukusho lento ukuthi noma ngabe umuntu kulimaza kangakanani ungavumi ukuthi akushintshe. Ngoba uSathane unana i-trick naye mfowethu. yes sir. uSathane unale trick yokuthi before kuzoza umuntu oright lo uNkulunkulu akubekele yona uze hooligan akunikeza izilwane. Lena ke athi ngikhuluma njalo. uAdam before adibana noEva wadibana nezilwane. yes sir Waqala esilwane ezilwaneni. While ithi iBhayibheli akuzange kwafunyanwa a suitable helper even nasezilwaneni. Okusho ukuthi empilweni kuyenzeka uqala udibane nezilwane before udibana nomuntu oright. Usukune grace especially ke kuya ngomusa kaNkuluNkulu whereby zisuka nje wena othandweni usudibana nomuntu oright ozokuphatha kahle. saba leyo zolimala Uyayibona? uzolimala along the way Uyayibona lento sipha. Wesipha ngizoyidedela ngifuna ukuthi just uzoyirana ngendlela orana ngakho. yes sir Emfowethu ifuke wabona impilo le. Ngifuna umlaleli nombukeli I understand. yes Ukwabona sipha uthi uhamba la ndleleni uyihambela ngenyawo and kukhona la uyakhona. Udibane nabantu la endleleni bastake ngemoto. Because of bancane labo bantu abanawo amandla lingene ukuyiphusha. yes Bakubize bakususe endleleni yakho uhamba. Bethi ngicela uze sipha uzosiphushisa imoto ijump start. Then sizokwazi ukuhamba. Bayaqhela. yes But nansi into ebhlungu. Uzobaphushisa. But mase idumile bagibele emotweni bakushiye. Umuntu ke loyo. Ibhlungu into yokusiza umuntu. Athi makasaphumelele angasagibeze empumeleleni yakhe. yo And umzokwazi sipha bekhona la uyakhona bakukhipha endleleni yakho. angidivert Bakudivert wabasiza ukuthi baphushe imoto. Kunokuthi bathi mfowethu bakubuza uyapi besicela ukugibeza sikubeke la uyakhona. But bachuza ukuthi bahambe bakushiye yethu basizile. Yila khona kuNkulunkulu engena khona. Athi ungabeki ithemba lakhe emntwini. Yingakho mfethu kunabantu namhlanje kwaphela ukuthanda, kwaphela ukuba nendaba, bafile bephila kodwa basemhlabeni. hey amuntu Sekathola umuntu oright but the problem lo muntu sekudala afa lo muntu ashade naye. Ubeka mfethu. you know what Sbu before mhlambi ngale 5 minutes before sivala kunabantu ofuneka uzi understand ukuthi you are a step ladder. Sure. Umsebenzi we step ladder ukukhuphula abantu noqeda usala ezantsi. Umsebenzi we lift ukuthatha ikubeke lapha phezulu mayiqeda yehle iyolanda abanye ezantsi. I think kuyafuneka kuma gift wethu siz understand mina I was born ukucleana nokuphakamisa abantu. Mayiqeda le khulumayo you know thank God because mina vele
abambaya ngilandela sibu yazi nginyuke ngisehla mfethu mina awumanti angikhona uqamba mama Sure. sibu mfethu ngisiza abantu with all of my soul and my sweat Sure. saphuma all out sahlala ema-ofisini mfethu sayina ama-form senza ama-document and soon as igig iphumelela ngalibona igama lami selingasekho sibuya ngithatha yangenza ienga nganento ethi angeke ngiphinde ngisize umuntu I tend to understand if ngiyashintsha kusho ukuthi yonke lanto eyenziwe kimi sengiphenduka ngiba yiyo and now I'm not what these people have done to me and uNkulunkulu ungithwale up until ngizitshela ukuthi what they've done bayenze kimi but abayenzanga ngaba yilento abafuna ukuthi ngibe yabantu sibu ngifuna amazwi akho okugcina before sami Wesiphambi wethu yes sir ungizwe kahle angeke uzumdestroy ish umuntu onenhliziyo enhle hayi man thini manje ngeke uzumdestroy umuntu mfethu onenhliziyo enhle nolungile ukuphumelela kwakho kumenza jabule ngoba kusuke kwenzeke lento bekade ayifisa hey ingakho wena uma uzomjikela you will think ukuthi uoffended kanti ukushayela izandla ngoba umuntu onenhliziyo enhle aka pretend uyayiphila lento ikuyo ingakho abantu abanezinhliziyo ezinhle abanenhliziyo ezinhle bayohlezi baphumelela because of inhliziyo zabo mfethu uyazi mosho kanjalo uyangicabangisa uPetrus Mtsipa ngikaze ngambona mina esiyesontweni esevrisane that guy but into ayibambile inhliziyo enhle awuzwe the key and uNkulunkulu lokho emvulele njalo and manje masibali Africa bathi is the among engathi ku top 10 umhlabeni wonke wamabillionaire and uNkulunkulu umbambe nje ngento eyi1 ngenhliziyo enhle nje kuphela and wena uma uzobetray umuntu onjalo you will think uyamlaya kanti ubonga lokuthi ingakho umuntu onenhliziyo enhle ungizwe kahle mfethu Sipha the moment uzomjikela ingakenzeki lento bekade afuna ukuthi iyenzeke empilweni yakhe enhle uba offended why aba offended uoffendwa ukuthi awukaphumeleli so mfethu ngicela uvalelise amazwi akho okugcina kubalalele ekhaya ibe short ke le mfowethu Sipha ngishaya ngamazwi okugcina yes mobona senza kanje siyaphuma siyahamba yeah nansi into mfowethu Sipha amazwi okugcina engifuna ukuvala ngawo ngizoyivala nje ngokuthi khona ongizwayo nansi into mfowethu weSipha iqiniso elingazushintsha mina impilo engifundise yona yes ukuthi noma ngabe yini obhekana nayo ukhona uNkulunkulu eish noma ngabe yini and umuntu osenhluphekweni njengamanje mina nansi into eyangifundisa impilo I suffered a lot egameni lokuthi ngisalinda umuntu azongisiza angikhiphe kulobishe ngilo kanti uNkulunkulu amandla bekwafake kumina ukuthi ngikwazi ukuphuma into ezokukhipha ukuthi ukholelwe kuNkulunkulu uphinde ukholelwe nakulento uNkulunkulu akunikeze yona iqiniso lithi no one is coming to save you uyozidakula wena hey endlaleni nasenhluphekweni sibu khona ongizwayo hayi ngicela sibu mfethu ngisho look from the bottom of my heart sure I don't think this is our last episode sure I don't think sure it can't be that's a mission impossible sure definitely very soon funa ibe khona i-episode esizoyishuta but ngicela mina mangiphuma sengibaleka ngicela ukusho lokho we may not be there yet sure but we are coming hey and mase sifika
even the police with the authority cap will took off and say it's your time. Mase sifika sibu, Sure. the blind will see us. Mase kufika thina. Hey. Mase kufika okwamanje sisapick up line. But isafika siphethe impumelelo nenhlupheko esenzile. And let me promise you one thing. We are coming. Success, prepare for us. Sure. Because we are ready for you. We are coming. Sanibonani.